Nina Besilo, ake sibingelele lapho kufinyelela khona umsakazo wethu wamabonakude iTake2 TV. Sekunesikhathi-ke guys kade sagcinana. We are trying to establish and come up with new ideas on how we gonna produce or broadcast our news and other shows. Namhlanje-ke imina lo uKing Shamase oyibamba lalo msakazo. Nisazozwa nje abantu abaningi abahlukahlukene on this platform until we get the right person for the job. Engiza nazo-ke la kwa-Trending News, nikhumbule ukuthi bekuwuhlelo lolu obuliphushwa uMtimande laphaya kwa-Take2 TV. Sizoqala-ke laphaya kwezemidlalo kwelikanobhutshuzwayo especially kade sibona-ke for the past days lapho khona iBafana Bafana ikade kuma-group stages. Yaqala ngokuthi-ke siyidlale yonke imidlalo ingahlulwa ngisho kowodwa. Kwase kutholakala ukuthi kunephutha lapho elenzeka kwi-management whereby badlalisa umdlali okuTeboho Mokoena kungamele adlale. Angazi-ke noma kwakune-red card noma kwakune-yellow card, kodwa there was some sort of a punishment eyayingam-authorize ukuthi adlale that match. Kwase kuphoqeleka-ke ukuthi iNingizimu Afrika iphucwe amaphuzu amathathu. Kwase-ke kuyibeka engcupheni-ke lapho ukuthi kushawe umkhuleko, kuthandazelwe nokuthi amanye ama-team adlale ngendlela ethize ukuthi nathi sibe semathubeni. Kwadlalwa-ke, sibonge laphayana kwi-Nigeria for making it sure ukuthi iyawina ngoba nayo izifunela indawo yesibili kuyona i-group stage. Ngicabanga ukuthi-ke kunemkhomelo nalokho. Unfortunately-ke kudlula i-team eyodwa, i-team ebimise kabi iNingizimu Afrika bekuyi-Benin, ekuyiyona-ke leguqiswe iNigeria. Yawina-ke neNingizimu Afrika kade idlala neRwanda ngamagoli amathathu. Lo mqhudelwano noma-ke umuhle-ke futhi nokuthi iBafana Bafana equalifyile ukuya phesheya kwey'lwandle America ukuya kwi-World Cup. Abalandeli be-Kaizer Chiefs, they were not fully supporting iBafana Bafana simply because i-squad bathi ucoach Hugo Broos ubethatha i-squad se-Sundowns ne-Orlando Pirates. Niyazi-ke ukuthi kunaleyo mdonsiswano phakathi kwalamaqembu amabili, especially Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs. So abaneme kahle to the point yokuthi-ke even against their national team, it's like bebe supporter the foreign nationals, not their own. Asazi ukuthi nina abalandeli mhlawumbe abangalilandeli ibhola but ababuka izinto njengoku-analyze ukuthi lokho nikubuka kanjani. Kubukeka ngathi impela ukudinwa kweqile cause inayo lento ukuthi ibe no mental health phakathi. Awukwazi ukuthi ungangayisupporta isizwe sakho ngokuthi abadlali be-team yakho abekho eqembini lesizwe. But it's a story for another day. Siyacabanga ukuthi nabaphathi nabo bazoyibuka le ndaba ngokujulile ukuthi isho ukuthini mhlampe with-future yesizwe noma yalamaqembu amakhulukazi. Sidluleke siye laphayana kwezopolitiki nezesizwe. Siphinde futhi sahlakelwa ifele emnyama lapho khona sidlulelwe isiphathiswa noma omunye wabantu abakhulukazi abayimember lapha kwa-ANC kanjalo nePhalamende nezinye-ke ihlalo. Ubaba uNathi Mthethwa lapho khona watholakala kuthiwa uziphonse eflatini esuka ku-22 noma kwi-22nd floor laphaya eFrance. Abantu abaningi-ke leso story abasikholelwa ngoba ubonakale ngisho kuma-comments when they were broadcasting live umngcwabo wakhe. Abantu bayasho nje ukuthi hawu ubaba uMthetho uyihlalele lapha ehleli khona ubuka umngcwabo wakhe. Abanye bayakholelwa ukuthi ushonile kodwa bakholwa ukuthi wayiphotha eflatini. Kuningi nje okungayakhi sense ngokwama-reports noma ngezinto esitshelwa zona emphakathini ukuthi nakho kwenzeka. Sidlula-ke siya laphayana-ke
eParliament kune-ad hoc committee lapho khona ubaba uGeneral Sibiya naye ezothula bakho ubufakazi mayelana nestatement esashiwo ubaba uGeneral uMkhwanazi. So iy'nsuku impela-ke sezeqile kweyimbili bemhloma ngemibuzo. Kuzwakala-ke sengathi akaphenduli izinto ey'ningi ey'buzwayo laphayana ikomiti. Babuza okunye aphendule okunye. Abanye baze bayasola ukuthi Hlasimbe kuzodingeka ukuthi ayohlolwa emqondweni ukuthi akaphazamisekile yini, ngoba phela lezi zinto asolwa ngazo zinkulu futhi ziyasinda. Kungenzeka ukuthi ziyamcindezela noma zimcindezelile emqondweni unengcindezi. Khona nalapho kuvela khona ukuthi uyayiphikisa uyayiphendula ngoba ugcine evumile ukuthi amadokodo noma ama-files enga-athendiwa behlele office lakhe ebelokhe wa-deny-a useze wa-accept ukuthi kunjalo. Sidlule-ke siye laphayana komunye wabasolwa owagcina ezimkhalele amasongo kaSigonyela, ubaba uKats uVusi Matlala, ekuvela nayo ukuthi ulinkwa nabantu abaningi kwi-corruption, including le mali eyamabhiliyoni yashawa laphaya eGauteng kwisibhedlela noma kwiklinikhi eSoweto. Sekutholakale-ke ezinye since kunophenyo ngo-April walo nyaka ka-2025 uWhatsApp kwakhe ubaba uMatlala lapho khona ewushera nama-Hawks confidential information ka-President uMatamela uCyril Ramaphosa ukuthi-ke kuthiwa unama-identity document amathathu anama-code angafani. Amagama womathathu ayafana kodwa uma ucheck-a lapha i-barcode noma i-ID number yakhe awafani throughout. Singaziyo ukuthi lokho kwakusherelani, sisazolandelela si-check ukuthi zithini izinto noma iy'nhloso zayo lokho. Siye laphayana-ke kwi-March and March, siye ku-Operation Dudula, siye kubantu abafana noXolani Khumalo nabanye abakuma-communities abalwela ukuthi umphakathi noma abantu base-South Africa baphile free nakangcono. Lapho khona behambela bekhipha ama-illegal immigrants noma foreigners ey'ndaweni zokusebenzela. Kuyavela-ke ukuthi ikomiti-ke leli le-department Human Rights wabiza uMarch and March olidwa inkosazana uJacinta ukuthi benamacala athize bebekwe wona. No-Labour Desk bo-MK bebekhona-ke noBaba uMsweli nabanye ama-leaders ezosupport-a noma ezolekelela leyo movement. Bawinile-ke lapho ukuthi baqhubeke nomshikashika ngoba bekubukeka sengathi amalungelo amaningi afavor ama-illegal foreigners noma ngithi ama-foreigners as a whole. Ayitholeka ama-South Africans asekwincindezi yokuthi awakwazi ukuyilwela ngaleso simo. Sibuye-ke manje ezintsha ubaba uGeneral Mkhwanazi naye on the ground uqhamuka nenye-ke angle ukuthi he's coming for those abagcine ama-illegal foreigners ey'ndaweni zabo zokuqasha ezinjengesitende, ukuthi makwatholakala ukuthi kunabantu bokufika abangenawo amadokhumenti aqondile, nawe uzovalelwa kanye nabo, ukhalelwe amasongo kaSigonyela. Ilezo-ke nezinye uzosithola maqhubeka iviki. Siyabonga.